Kuludo, angikubingelele ngikwamukele kwengane wethu kule channel namuhla. Mangabe ke uyaqala ukufika ngicela ungenzele iqiniso ukuthi uchofe lapha usubscribe. Mangathiwa ke ubani noma ngathiwa uyabuya noma ngathi uyaphinda, ngiyacela ukuthi ke uphinde uchofe like, ucomment futhi kulolu daba namhlanje. Uyingane kwethu kuseyiyo njalo leyo nkandla ke enhle ngokuyiholela washo limit mfana kanala. Uyabona njengamanje ngilanda inkuzi inyawo mbili ezinye zinane 2 multiply by 4 made iminyango ngiqoshe ngoqoqo semhlanu ufuthi uqobo lo bathi simbelambelane soduma basinyundo siyaphunywa ngokuthi ziyahlala ngokuthi ziyasuka unyawo zedada thatha amabala unyathela umshubo zashila indoda nejozi uke ngiqonqa ingane emhlane konina unsengeze semnyama ukuhlala zimhlophe ukusuka umshelo wentombi ayikhiphe esokeni usigi novalo zithupha siyegoleni bathi indaba zaqala ezansi kwekhala zaphela ezansi kwenkaba kesinda kenyukela ukana khana lo ngenamasondo odakeni uKhuzani umfoka Mpungose bafowethu namhlanje ngithi ke ake sibuthane sonke lapha nasihlangane bafowethu bese ke sibongela uKhuzani umfoka Mpungose ngokuhlabana ngebest maskandi album kalonyaka esiphuma kuona okungu 2022. Le album kaKhuzani ke ogama layo umqhele nothawula isihlabene ke lapha kumaSama Awards kalonyaka 2023 ngokuthi iwine ke ibest maskandi album okungeyona ke njalo into eyenzeka nje kalula okanye ngithi into eyenzeka noma ngabe kunini amaSama ebebuye emiswe buye kube nenkinga ekhona kodwa ucabanga ngathi emiseshaya ijika vezana ishanga ingane yaphansi lenkandla uKhuzani umfoka Mpungose wathi yena ngiyayithatha ke le awards bafowethu ngoba nibuyile nje shuthi ke benilethele mina beqhathwe ke nezinye ngempela insizwa ke lapha ke zakaMaskandi beqhathwe nezingqwele zakhona kuMaskandi ke ngibala kuzona ke inkosi yamagcwama umenzi kanye nobaba uThokozani Langa bafowethu kuningi kakhulu umfana kaMpungose sekwenzela kuMaskandi kuningi kakhulu umfana kaMpungose sekunqobile mangathiwa njengamanje siyaqala siyakubala ngiyacabanga ukuthi ngashona ilanga esingakwenza njengamanje ukuthi wonke umuntu okhona kule channel nosebone le video aphakamise aphinde futhi ke ashiyele uKhuzani congratulations phela bafowethu ngesingisi inkulu kakhulu le award akayiwinile ubhalileke naye lapha ezinkundleni zokuxhumana wathi ke ubonga kakhulu unina amabhinqa ubonga kakhulu ukona wonke umuntu omsekile ubonge futhi waphinde futhi wathi ubongela namanye amaqhawe bekade eqhathe nawo wathi ke kuyolunga nangokuzayo ngesingisi ke bathi all in all sengiphetha nje sithi ke simaSweet Media Production sithi ke halala Khuzani umfoka Mpungose uqhubeke njalo nokwenzela uMaskandi okuhle.